Ekseni mlaleli wokhozi FM kulisa batha mangubingelele usabela umkhathini okubingelelayo ngikuthulela inkonzo yebandla lamaNazaretha inkonzo esiphathelwe ngumfundisi uMthembeni Mpanza ePine Town ephila ngezwe mission uNkulunkulu akubusise usalalele inkonzo yamaNazaretha kaNkulunkulu. Ngiyababingelela abalaleli imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Isihloko sanamhla sithi impilo yomNazaretha. Umthandazo wesabatha amavesi ku3 kuya ku4. Mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova. Ngenceku yakhe uMose ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo emkhosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akayi kuyamkela imithandazo yenu akasoza anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe nigcine. Igama elithi ubuNazaretha noma umNazaretha lisuselwa egameni lesingisi elithi Nazarite, lona elisuselwa egameni lesHebheru elithi Nazir, elichaza umuntu impilo yakhe oyahlukanisele uNkulunkulu. Ukuthi impilo umuntu uyahlukanisele uNkulunkulu kuchaza ukuthi lo muntu uphila impilo elandela umthetho osuke ewubekelwe uNkulunkulu owahlukile emthethweni obusa abantu abaningi. Uma lapha sikhuluma ngempilo yomNazaretha sichaza impilo yekholwa eliphila ngokwemfundiso yomprofeti uIzashembe esibiza ngokuthi ubuNazaretha. Okuyimpilo engejwayelekile kumakholwa amaningi. UbuNazaretha ke buyimpilo yobungcwele. uJehova kuLevi 20 verse 26 uthi niyoba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele nginahlukanisile nabanye abantu kuba nibe ngabami. uShembe yena kwihlabelelo 32 uthi anginjengawe baba ngozama ngiphelele ukuba ngibe njengawe. Kodwa ngaphambi kokuba sichaze ngempilo yomNazaretha kumele sichaze kafuphi ngoShembe njengomprofeti ngoba kunabantu okuyaye kuthiwe ngoNkulunkulu nezinto okuyaye kuthiwa zingoNkulunkulu. Labo uNkulunkulu ke uJehova ubabiza ngokuthi ngabanye onkulunkulu. Kanjalo futhi bakhona abaprofeti ongasibona bakaJehova kodwa abangabaprofeti babanye onkulunkulu njengabaprofeti bakaBhali. Kuyingozi ke ukukhuluma ngempilo yekholwa ngaphandle kokuchaza ukuthi lelo kholwa likholwa kumuphi uNkulunkulu. NoShembe kubalekile ukuthi simchaze ngendlela nayo owazichaza ngayo uma efika phakathi kwabazali bethu. Ngoba uNkulunkulu ngaphambi kokwethula inkolo waqala wazichaza yena kuExodus 20 verse 2 lapho ethi nginguJehova uNkulunkulu wakho. uJehova wazichaza yena ukuthi unguNkulunkulu. Kuvamileke ukuba nokudideka kokuthi ngabe uShembe unobudlelwane nebuni noNkulunkulu obizwa ngokuthi uJehova. Ngabe uShembe ungomunye uNkulunkulu
noma uyinceku nesikhonzi sikaNkulunkulu obizwa ngokuthi uJehova? Impendulo ithi uShembe akasiye uNkulunkulu onguJehova, futhi akasiye omunye uNkulunkulu njengokusho kaJehova kuExodus 20 verse 3. Kodwa uShembe ungumprofethi, uyinceku kaNkulunkulu, ogama lakhe nguJehova, uyisikhonzi sikaJehova. Wasichaza kanjalo ezincwadini zakhe. Noma enza isimangaliso wayaye athi, seniyabona-ke ukuthi uJehova ongithumile. Uma sikhuluma ngezimfundiso zikaShembe, lokho akusho ukuthi lezi izimfundiso zavela kuShembe, kodwa izimfundiso zikaJehova ezifike zavuselelwa kithi nguShembe. Yikho uShembe ethi asigcine umthetho kaJehova owawuloba ngenceku yakhe uMose. Lapha uShembe wabe eqondisa ukukholwa kwethu, efuna kucace ukuthi sikholwa kumuphi uNkulunkulu nokuthi lowo uNkulunkulu simkhonza kanjani. Emabandleni onke ase-Afrika engiwaziyo nengake ngafunda ngawo, ngicabanga ukuthi libandla lamaNazaretha kuphela imfundiso nkolo noma itheology yalo eyakhelwe phezu kwengqikithi eyisisekelo senkolo njengokulethwa kwayo nguJehova, yabhalwa phansi ngumsunguli wayo. Yingakho umNazaretha sikubiza ngokuthi inkolo kunokuthi ibandla. Kungenxa yokuthi umsunguli walo walakhela phezu kwemfundiso nkolo ezimele neyakhelwe phezu kwesisekelo esiyimfundiso yeBhayibheli. Kubalulekile-ke ukuthi le mfundiso nkolo ibe isobala, umhlaba uyibone, uyazi, bese uyabheka ukuthi ngabe uShembe lento owayenza yayisuka engqondweni yakhe noma wayethunywe nguNkulunkulu. Konke lokho ngeke sikwazi ukuqonda ngaphandle ukuthi zonke izimfundiso zikaShembe zibekwe obala, ukuze abantu bonke bakwazi ukuzihlola bazicwaninge. Inyanga kaJanuwari iyinyanga ebaluleke kakhulu ebandleni lamaNazaretha, ngoba inyanga umprofethi owaqala ngayo ukuhlangana noNkulunkulu entabeni yasenhlangakazi. Ingumthombo wokukholwa kwethu. Ingqikithi eyisekela noma i-basic principle yobuNazaretha obakhelwe phezu kwabo ilokho okutholakala encwadini yeSabatha kuverses 3 kuya ku4 engiyifundile. Lesi sisekelo sithi umuntu ongumNazaretha uyokhonza uJehova ngokugcina imithetho yakhe. Le mithetho umNazaretha oyoyigcina ileyo eyalethwa emhlabeni nguJehova ngenceku yakhe uMose. Njengoba sike sachaza, ubuNazaretha kuyinkolo eyakhelwe phezu kwencwadi ebizwa ngokuthi izihlabelelo zamaNazaretha. Le ncwadi eliTestamente lobuNazaretha iqukethe ingqikithi eyisisekelo sobuNazaretha esichaza imfundiso nkolo noma itheology yobuNazaretha. Umyalezo omkhulu kaShembe uthi asesabe uJehova. Lokho kumele sikubonise ngokugcina imithetho yakhe owayiletha emhlabeni ngoMose. Uthi-ke uShembe uma senza njalo, uNkulunkulu uyamukela imithandazo yethu asehlisele nezibusiso. Konke-ke ukukholwa okuyimpilo yomNazaretha kwakheke phezu kwalesi sisekelo. Ngaleyo ndlela awukwazi ukwehlukanisa ubuNazaretha neBhayibheli, kakhulukazi iTestamente elidala, ngoba ubuNazaretha kwakheke ezimfundisweni zikaJehova owaziletha kuMose. Okokuqala into esobala ngomNazaretha ukungagundi izinwele noma ikhanda. Lona ngumyalo kaJehova owawushayela wonke umuntu ongumNazaretha. KuNumeri 6 verse 5 uJehova wakubeka ngokusobala ukuthi umNazaretha angaligundi ikhanda lakhe. Kanti kuLevi 21 verse 5 uJehova lomthetho wokungagundi wawubekela abafundisi. KuLevi 19 verse 27 umthetho ukuthi kungagundwa uJehova wawubekela abantu abazigcinele ubungcwele.
Umthetho ungagundi nanamuhla amaJuda asawulandela. Kanti namaKristu akudala ayengagundi ubuKristu bungakabi phansi kombuso wamaRoma. Le mfundiso kaJehova yokuthi umuntu olikholwa akangagundi namasulumane amaningi ayayigcina ngoba ayimfundiso umprofeti wawo yena ayitshelwe nguJehova. Isiza songagundi uthi uJehova kuNumeri 6:7 kungenxa yokuthi isethembiso sobuNazaretha sisekhanda. Ngaleyo ndlela ke ukungagundi kungumthetho kaJehova otholakala kuzo zonke izinkolo ezingaphansi kwaNkulunkulu obizwa ngokuthi uJehova. UmNazaretha uma ethinte isidumbu somuntu ofile uba ngongcolile ngokobungcwele aze ahlanjululwe. Nalona umthetho kaJehova otholakala kuNumeri 6. Kanjalo futhi isidumbu somuntu ofile asingene endlini yesonto ngokobuNazaretha ngoba isidumbu asihlanzekile ngokobungcwele. Ukugcina isabatha ngenye yempilo yomNazaretha osheshe abonakale ngayo. Isabatha kukhulunywa ngalo kakhulu eBhayibhelini. Incwadi ebalekile ekugcineni isabatha ileyo kaExodus 35:3 ngoba ithi ungabaswa umlilo ngesabatha. Lokho kuchaza ukuthi umNazaretha akanakudla ukudla okushisayo ngesabatha. Ngisho ngabe ugcine ukushisa ngeflask. Awunakuvula ihita ngisho emotweni ngesabatha. Ukushisa okubhekeke kumNazaretha ngesabatha ukushisa okwenziwe imvelo kuphela. Isabatha liqala ekushoneni kwelanga ngoLwesihlanu liphele ekushoneni kwelanga ngesabatha. Ngaphambi kokungena kwesabatha ugeza umzimba uhlambulukele isabatha. Awuyi ocansini nomunye umuntu ngesabatha ngoba lokho kungungcolisa isabatha. Inkolo esagcina isabatha ngamaJuda nawo ayisusela emthethweni kaJehova. Umuntu ongumNazaretha akakuphuza utshwala. Utshwala kuhlanganisa noma yini ebilisiwe ngisho amahewu. Lo mthetho ususelwa encwadini kaNumeri 6 lapho uJehova ekubeka ngokusobala ukuthi umNazaretha angakuphuza utshwala. Ushembe kakhulukazi ubaba ilanga wakubeka kwacaca ukuthi umNazaretha akagcini nje ngokungakuphuza utshwala kodwa utshwala angakuthinti futhi engasondeli endaweni enotshwala. Ngaleyo ndlela ke umNazaretha akakwazi ukufaka utshwala emzini wakhe nangayiphi indlela. Ngaphandle kwatshwala umNazaretha akawubhemi ugwayi. Lokho kusho noma ngabe enhloboni kagwayi. Abanye abantu ke bayaye babuza ukuthi yini amaNazaretha angawubhemi ugwayi ngoba iBhayibheli alikhulumi lutho ngogwayi. Abantu bakwaIsrael babengazilutho ngokubhema ugwayi. Umkhuba wokubhema wavela iBhayibheli selabhalwa. Yikho-ke okwenza iBhayibheli lingakhulumi lutho ngogwayi. uNkulunkulu wayengeke akhulume ngento engekho aze ayishayele umthetho. Ushembe wasenqabela ukubhema ugwayi ngoba waba khona ngesikhathi sakhe. Kodwa kwacaca ukuthi into ephambene nomuntu ongumNazaretha ngezizathu eziningi ezisobala ezigcine zibonwa na uhulumeni. Lokho singakufanisa nomkhuba ukhushula izisu. Awukho umthetho kaNkulunkulu othi abantu abangazihushuli izisu ngoba lona umkhuba omusha elingakwazi iBhayibheli. Kodwa awudingi ukutshelwa uNkulunkulu ukuthi ukuhushula isisu akwazi ukuthi kube umkhuba ovunyelwe nguJehova. Ushembe wasenqabela thina njengamaNazaretha kuba sidle noma sisebenzise umuthi. Njengogwayi miningi imibuzo eyayivele kubantu ngendaba yokungawudli umuthi. Okokuqala umbuzo uyaye uthi iBhayibheli alikhulumi lutho ngomuthi. Okwesibili kube indlela yokuchaza umuthi.
Kuliqiniso ukuthi iBhayibheli alikhulumi lutho ngomuthi. Okuseqinisweni alikho igama eBhayibhelini noma esingisini elithi umuthi. Ngoba ngomuthi asisho imedicine kuphela. Kodwa leli gama lichaza into ewumkhuba, kakhulukazi otholakala kubantu abamnyama. Yikho na ngesingisi kuya kube negama lomfakela elithi muthi. Okuyikho ukuthi umprofeti wayesenqabela ukuba sidle umuthi, futhi sasiphila ngaphandle kokudla umuthi. Mina ngaqala ukuya kudokotela sengaqeda umatric. Umuntu ongumNazaretha akabhuli, akahloli, akathwasi, akahlanganisi nobungoma, futhi akawahlabeli amadlozi. Lo mthetho ususelwa eBhayibhelini kuLevi 19 verse 31, Levi 20 verse 27, Deuteronomy 18 verse 9 kuya ku14, izikronika zokuqala isahluko 10 verse 13 kuya ku14, kanye nezincwadi eziningi zeBhayibheli. Ngalendlela thina esazalelwa ebuNazaretheni sakhula sifundiswa lokho. Nokho emva kwesikhathi kutholakale amaNazaretha amaningi esehamba phambili ukwenza lezi zinto eziphambene nomthetho kaNkuluNkulu. Kuthe makufika ingilosi yafike yalwa nathi sibuza ukuthi lo mkhuba ungene kanjani ebandleni lamaNazaretha, ngoba akukaze kube imfundiso yomprofeti. Yabe isiseluleka ukuthi kumele sibuyele ezimfundisweni zomprofeti. Sesikhulume kakhulu ke sichaza lokho, engasiboni isidingo sokulokhu ngikuchaza. Umuntu ongumNazaretha akayidli inyama yesilwane othe uJehova ingadliwa. Lona umthetho kaJehova oqondile otholakala kuLevi 13 verse 1 kuya ku47. Ingakho umNazaretha engayidli ingulube, ngoba kuLevi 13 verse 7 kuya ku8 uJehova uyasenqabela ukuba siyidle. UmNazaretha akalidli igazi lesilwane ngoba uJehova uyasenqabela ukwenza lokho. KuLevi 17 verse 10 kuya ku14. Kanjalo futhi umNazaretha akayidli ingcuba njengokusho kaJehova kuLevi 17 kusukela kuverse 15 kuya ku16. Ingcuba isho inyama yesilwane esizifele. Ngisho ngabe kuthathe iminithi elilodwa ifile ingakaqedelwa isingcuba. Wonke umuntu wesilisa ongumNazaretha kumele asoke. Ukusoka komNazaretha akusilo usiko, kodwa kungumthetho kaNkuluNkulu osusela kuGenesis 17 verse 10 kuya ku12. Njengokomthetho kaJehova, ingane isokwa kusukela inezinsuku ezingu8 izelwe. Umuntu ongumNazaretha akazingcolisi ngento othe uNkulunkulu ingcolile ngokobungcwele. Uma esezingcolisile kumele ehlambuluke. Ziningi ke izinto ezingcolile ngokomthetho wobungcwele. UmNazaretha akayifuyi inja. Abanye abantu bayaye babuza ukuthi yini eyenza eBhayibhelini ungekho umthetho ngokufuya inja. AbakwaIsrael babe bengayifuyi inja ngoba ngaleso sikhathi vele inja kwakuyisilwane sasendle. Yikho ke ungekho umthetho ocacile ngokufuwa kwenja eBhayibhelini. Kafuphi inja isilwane esidla inyama. Inja uma ifica umuntu efile iyamudla. Ngisho ingane uma isanda kuzalwa ngisho ingafile inja iyayibamba idle. Isilwane esidla umuntu asihlambulukile ukuthi sifuwe umuntu ongumNazaretha. Ziningi ke ezinye izizathu engingezibale lapha. Umuntu ongumNazaretha akagcabi, akabetheli, akaziqinisi, akayenzi into ezosebenzisa umuthi. Ukufaka umuthi emzimbeni ongumNazaretha ukuzingcolisa umzimba olithempeli likaNkuluNkulu. Ibandla lamaNazaretha ligcina imikhosi kaJehova
enesinkwa esingenamvubelo ebizwa ngokuthi umhlangano ongcwele njengokuyala kukaJehova kuExodus 23 verse 14 kuya ku15. Ngale mihlangano wonke umNazaretha uyalinda ngokungazihlanganisi nocansi futhi engasidli isinkwa esineyisti inyanga yonke umhlangano okunguJanuary, nguJuly noOctober. Lokhu kulinda kwenzeka ngisho umuntu engekho emhlanganweni. Kule mihlangano kwamukeliswa isidlo. ngobuNazaretha isidlo semukeliswa ebusuku. Siubungcwele okwethanyelwa ilabo abasidlayo kuphela. Umuntu ozokwemukisa isidlo uyalinda usuku lonke engadli eze edle emva kwesidlo. EbuNazaretheni isidlo asinalo iwayini ngoba umNazaretha akaliphuzi iwayini. Kunakho konke uShembe wasifundisa ukuthandaza. Umthandazo wokuqala siwuthandaza ekseni lingakaphumi ilanga. Owesibili siwuthandaza uma sekushone ilanga. Kanti owesithathu siwuthandaza uma siphaphama ebusuku. Isikhathi esiningi lo mthandazo siwenza ezindaweni ezingaphandle komuzi ezibizwa ngokuthi iziguqo. Ukuthandaza kuyisekelo sanoma iliphi ikholwa. Futhi ikhona okwenza ukuthi noma yini oyicelayo kuJehova ugcine uyitholile. uJesu wathi sothi masithandaza sicele ukuthi umbuso kaJehova ube semhlabeni nentando yakhe yenziwe emhlabeni njengasezulwini. uShembe kuhlabelelo 120 wathi uJehova nguyena oyisisekelo nesibani seAfrika. Njengamakholwa onke singekwazini ukunxusa kuJehova ukuba uhulumeni wethu abe nesisekelo nesibani esinguJehova. Sikwenze lokhu ngokuthi njalo esiguqweni sasekuseni nesantambama nesasebusuku sibe nomgomo wokunxusa kuNkulunkulu ukuthi ayemukele imithandazo yethu. Uma njengamakholwa onke singahlanganyela emthandazweni ocela into eyodwa ngesikhathi esisodwa, uJehova uyosilalela. Uhulumeni nezwe laseSouth Africa libe ilizwe lokuqala elinobisi nezinyosi. Inkosi busise lokho enikuzini. Masibambeke mlaleli ukhoze FM lena yanamuhla ekseni inkonzo yomNazaretha kaNkulunkulu ebesiphathelwe ngumfundisi umthembeni impanza eWaybank ephila nezimiso. uNkulunkulu akuphe umthandazo wangesabatha omuhle nikhonze njalo njalo. Amen. Onyakeni obunzima weingxoxo zokubonisana